Kubonakala sengathi izakhamuzi zakuleli eziningi zisazoqhubeka nokusebenzisa amakhandlela ngoba makhulu amathuba ukuthi luqhubeke uhlelo lokucinywa kukagesi. Kudingeke ukuthi inkampani ephakela ugesi u-Eskom isebenzise amalahle agcinwe ezinqolobaneni zayo kulandela ukudilika kwesizinda sayo iMajuba ngenyanga edlule. Nokho akuphelanga ngisho isikhathi eside ngaphambi kokuthi nazo lezi zinda ziphelelwe ngamalahle okuphehla ugesi nokudala ukuthi kuqaliswe uhlelo lokuncishiswa kukagesi ezweni. Lokhu kube sekuphoqa le nkampani ukuthi isebenzise ugesi ophehlwe ngamandla kadiesel okulindeleke ukuba uphele ngoLwesithathu. In terms of the diesel, our current tanks are about 40% of their capacity, so that would be enough to take us to about Wednesday. We do have additional supplies on the way, so we're looking forward to extending that horizon from Wednesday to the weekend. The problem is that these emergency reserves have been operating on a continuous basis during the working week. Now, they're not intended to do that. They're intended to be used on an emergency basis for short times only, typically half an hour a day. Kholakala sengathi ukubambezeleka kokwakhiwa kwezizinda ezintsha zokuphehla ugesi osekuthatha iminyaka eyishumi kunomthelela omkhulu kule nkinga. We haven't even got the first of the 12 units at Medupi and Kusile. They should have all been on the grid by 2008. Kunovalo lokuthi ukucishwa kukagesi ngalolu hlobo kusengenzeka kuqhubeke iminyaka emihlanu ezayo. Kungaba umbono ophusile kwizakhamuzi zakuleli ukuthi zibe nezibani zamakhandlela emakhaya, izitofu zegesi, amagiza asebenza ngamandla elanga, ziphinde zithenge nezinjini.